elogwitsho selisazi mbukeli we-Ekhaya Jikelele ukuba sifika ngasigalelekile ke sigaleleke nje ke mbukeli asifumbathanga zandla koko kuninzi esithe sakuphathele kona ngale mini. Ndiyathemba ke ubusuku bakho bebu-bright bu-right ungenayo to if right kwaye ngoku uthe nqa kumba zamehlo ulindele uhlelo lwakho oluthanda kunene. Kuninzi ke mbukeli esikuphathele kona isimo sezulu ezemidlalo eziqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Qiniseka awugqusha lazi kuba ziyaqhuma inqawe emaxhegweni baxhele xhukwane bayavuma ngenene into yokubana nabo i-Ekhaya ifikile. Ndimlo ke unokanyezi kalubisi kwaye ke ndizabe ndizixika-xika kweli qonga ndihamba nayo inzwakazi yapha kwamageba. Mamtshali, how are you, Sisi? I am good. Unjani wena? Ngiphila nami. Aha. Hayi namhlanje ngivuke ngihumsha. Ukhumsha bekutheni sana? Andazi niyabona noma ndiphuphe hayi no abantu abahumshayo. Kancane uyavela. Ngiyavela sada. Mbukeli ke usavele wayicofa uthamsanqa leyo nkinobhoyi nomkenenezo wohlelo luyintandokazi noluyingqayizivele ekhaya Jikelele. Sasifike eqathatha nomgodla wethu ke ohlezi ugcwele indaba ezemidlalo kanye nomhlahlo wesimo sezulu. Baphila abantu lapha kodondotha oqaqeni nalapha ematimatolo phansi esikhwebeze esizane edwadweni. Siyanibingelela ababukeli njengamanje ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. This year, we were supposed to hold Women's Day celebration in Khayelitsha in Cape Town. It's true. Whatever is noble, whatever is right, whatever is... Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugxeke ukucekelwa phansi kwengqalasizinda ngenxa yesiteleka semboni yamatekisi eKapa. Ubekhuluma emcimbini wokugubha usuku lwabesifazane endlini zombuso ePitoli. Siyaxolisa kakhulu kubakhweli nabahlali bale lentshona koloni ngale meko sikuyo. Siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu, abakwazi ukuya emisebenzini, abantwana abakwazi ukuya ezikolweni. Kulindeleke ukuba isantakho inike ingxelo ngogwayimbo lonoteksi entshona koloni namhlanje. Barani mawoko mpokotela mchinangana moshetel barani mawoko aye Miss Hilary thamani milanguteli Ekhaya Jikelele lami ngata kuma kona mahungu man'wina ma swilo hinkwaswo tipolitiki weather ni ri hinkwaswo Miss Hilary. Umengameli uCyril Ramaphosa ukuhlabe wakuhlikiza ukucekelwa phansi kwengqalasizinda edolobheni iKapa ngesikhathi ethula inkulumo eqavile emcimbini wokubungaza usuku lwabesifazane kuleli othuthelwe ePitoli. Kuneyiwombeke odlame emkhandlwini idolobha waseKapa selokhu ingenele umbhikisho inhlangano yosomatekisi esifundazweni iSantakho ephikisana ke nokushaqwa kwamatekisi. uRamaphosa unxuse ukuthi zonke inhlangano noma ke zonke inhlaka zihlanganisa amakhanda ukuphuma nesisombululo. Kudingeke ukuthi umcimbi wokugubha usuku lwabesifazane ungasabanjelwa eKhayelitsha eKapa wayiswa ezindlini zombuso ePitoli nalapho abesifazane bangonyaka u1956 bamashela khona. Umengameli ke uRamaphosa ugxeke kakhulu ungahloniphani ukuphula umthetho kulombhikisho ilabo abaqondene namatekisi. While our democracy protects peaceful protest as well as lawful strike action, we cannot condone what has been happening in Cape Town, and we strongly condemn the violence and the destruction caused by this dispute. Ungqongqoshe obhekela besifazane izingane kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi abesifazane bakuleli abakhululekile nakancane. South Africa is not free. It will only be free when we are free as women. I want to say as government president, let's take the district model approach, even on GBV. Let's say in every ward, the councillor must be at the forefront of fighting GBV. Kukhulunywa ngesihlava sodlame oluyamene nobulili umyalezo ubuqondiswe ngqo kulabo abahlukumezayo abadlwengulayo kanye nababulala abantu besifazane. When you touch a woman and you are arrested, no bail for you.
And when you kill a woman, life sentence for you. Umengameli uphinde wakhuluma ngemholo engalingani emsebenzini phakathi kwabesilisa nabesifazane kamuva nje indlela isafa iphatha ngayo ibanyana banyana. There must be equality of payment between men and women at that level. In fact, right now, I'm sure you will all join me. They should actually be getting more paid because they perform better than our men. Abesifazane kuleli abaphephile emakhaya abo, emgwaqeni, emsebenzini, ezikoleni, emanyuvesi kanye nje nasemphakathini wonkana ngenxa yodlame olubhekiswe kubo. Kusenjalo abasetyhini abasebatsha babalele ukuvinjwa kwemisebenzi kunye nokukhathazwa njengoyena micelimngeni iphambili kwindawo abahlala kuzo. Imbokodo iphume ngobuningi bayo namhlanje ukuzobungaza usuku lwayo iphinde idingide inkinga ebhekene nazo emphakathini. Means with Imbokodo is the importance of the women. Yes, our president must come upon. We must make sure our youth is deployed. Our children, they are at school. When they're finished, they just sit at home. And it's not fair for the youth. As women, we don't even like each other. So how do we expect other people to love us? Amaphoyisa esimame amashe esuka SME Marks aza ayofika endlini zombuso. 29 years into democracy and 67 years of women's struggles. Finally, women are finding their place, even within the work environment. The quotas that we have set up as the provincial government and national government of saying 50% must be women that get recruited. This is the end result of it. You are seeing more and more women officers, even in the Panya. There's a lot of young women that have actually joined in the force. Bangaphezu kwenkulungwane abesifazane abebehambile lo mgubho namhlanje. Abesifazane e-Eastern Cape bathi kunesidingo sokuthi uhulumeni uqinise imizamo yokufukula abesifazane ukuze baphume ngaphansi kobubha. Lokhu bakuzwakalise emcimbini ogubhusu kulabesifazane esifundazweni obubanjelwe kuCentane. Intatheleke yomsakazi womphakathi SABC uLubabalo Dada inikele kulo mcimbi yasihlanganisela lo mbiko. Ingulubaphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane uthi ukuxhotyiswa kwamanina ngezakhono kunganceda ekulweni indlala kunye nentswelangqesho. Siyabafuna omama bonke baphakame bazame ukuzenzela ukulwa indlala ayizibali idaba karhulumente kuphela. Ii-factories zizawukwazi uzofika apha sifuna uthetha nge-oceans economy kulezi ndawo yenye yezinto ebalulekileyo ukuthi ukuzela ba abantu abalobayo apha bakwazi ba simeme abatyali izimali bazovula amashishini nazi ii-factories zilele apha edolophini. Sifuna uvula eza factory khona ukuze kuthathwe inhlanzi apha zinkonqo kwalapha kufutshane khona ukuze abantu balapha bakwazi ukulwa nendlala. Kanti amanina athi urhulumente akenzi ngokwaneleyo ukuwaxhasa. Economically, any of the programs that are run within the area when it comes to the local economic development, we must make sure that at least a percentage is secured for women. Ukuzu apply funeka ube kanti uneshishini ebelikho for 6 years. Okanye thina kule institution kule kwelisango sikulo asimsupport umuntu oyi1 sifuna abantu abahlanu. Ndixelela into obana ke nje bamna ndine passion ndizabachola apha abanye abane abanale passion ndinayo. Ingulubaphathiswa uMabuyane umemelele kwiinkokeli zasekuhlaleni ukuba zithabathe inxaxheba kwidabi lokulwa ukuphathwa gadalala kwamanina. Ingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC kuCentane. Umbutho wonoteksi Santakho kwiphondo lentshona koloni uza kubhengeza isigqibo sawo malunga nokuba kuza kubuyela nini ukusebenza konoteksi kweli phondo emva kwendibano nomphathiswa wezothutho uSindisiwe Chikunga. Nabaholi bamabandla ezenkolo bakhulekela ukuthula noxolo ukuze kuphele isiteleka samatekisi eKapa esiqale ngolwesine olwedlule. Sele kusiqalile sekushona abantu abahlanu kanti inkulungwane zabagibeli abasebenzisa amatekisi namabhasi zisele dengwane ngenxa yomthelela wesiteleka. So I pray with them and pray for them and I lay my hand on them. It came from the fact that both of them under God made a commitment
to ensure that they will talk, that there will be peace, and that they've heard that when two elephants disagree, the ground suffers. Indawo yaseKhayelisha ngenye yalezo ezikhahlamezeke kakhulu ngenxa yesiteleka esiqhubekayo. Where we stand as the Ekhaya Development Forum and our sister organizations across the metro is on the one thing and one thing only, that there must be peace, that the taxi strike must be resolved peacefully and be resolved soonest now. Ubuholi beSantaco kulindeleke ukuthi bubambe ingxoxo nomkhandlu wedolobha laseKapa ukubhunga ngalokho okuyinkinga embonini yamatekisi eWestern Cape. Siyaxolisa kakhulu kubakhweli nabahlali bale Ntshona Koloni ngale meko sikuyo. Siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu, abakwazi ukuya emisebenzini, abantwana abakwazi ukuya ezikolweni, nathi ngabantwana bethu abo sithetha ngabo zifamily zethu ezinentsapho ezixhomekeke kweziteksi ukuze zihambe kwindawo ngendawo kufanele ziye kuzo. Okwamanje akucaci ukuthi amatekisi azobuyela yini emsebenzini wawo kusasa. Qiniseka mbukeli into yokubana ugqusha lazi xa sibuye evenkileni siza kuthetha kunye noSifiso ugqirha Sifiso Ntombela. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Ifuthe lemfazwe ephakathi kweRussia neUkraine kukhuseleko lokutya ngomnye wemiba eza kushukuxwa kwingqungquthela yezolimo ye-13 eza kubanjelwa eLimpopo. Abaphathiswa ke beBRICS bezolimo badibene kwingqungquthela yentsuku ezine. Le ndibano ke iza kujonga imiba eliqela equka ukhuseleko lokutya, utshintsho lwemozulu, uphuhliso lwamaphandle, imingeni yezoqoqosho, intlupheko kunye nokwanda kwabemi. INingizimu Afrika ithi impi phakathi kweRussia neUkraine ikhahlameza ukungenisa kwesitshalo kanye nezolimo ezweni. Isiphathimandla zithi lokugugunye kwezinto ezizodingidwa engqungqutheleni yezolimo ye-13 ezobanjwa eLimpopo. The issue around geopolitics is a topical issue, and at this moment you would know that what is currently happening between Russia and Ukraine has affected quite a few commodities that are being used in agriculture. From a perspective of grains, you have had the issue around wheat, from the issues around your fuel. Kusenjalo abanye abalimi basemadimole banxusa amazwe eBRICS ukuthi abaxhase ngemali. The support that we're looking for is to be appointed as one of South Africa's first Dagga industrial Dagga development team to help communities, help them in educating and also showing them what are other things that cannabis can do. In terms of what we would need from government, it's mechanization as subsistence farmers because there is land in the rural areas. Engqungquthela yezolimo yongqongqosha abangaphansi kweBRICS kulindeleke ukuthi iphothule ngomgqibelo. Right mbukeli wami ungena banzi ke kulomba sizawuthetha nomcebisi kamphathiswa wezolimo uThoka Didiza esawuthetha naye ke ngugqirha Sifiso Ntombela. Gqirha masikwamkele sikubulise ekhaya Jikelele. Ngibingelele nakubabukeli bakho sanibonana. Ngatsho gqirha nje ungakhe usicacisele ngenjongo kunye nokubaleka kwesummit ye-13 yabaphathiswa bezolimo beBRICS. Ngoba sesazi ukuthi umphathiswa umama uThoka Didiza uzobe amukela abalingani bakhe abasuka kwamanye amazwe angaphandle eBRICS ukuthi bezohlangana lapha bexoxisana ngezinto ama-countries akwi-BRICS abhizi ngazo azenzayo kwimboni yezolimo. Siyazi ke ukuthi i-BRICS ama-countries akhona ezibophezele nje ama-country lana anombono nafuna futhi akwazisa okabanzi ukuthuthukiswa kwezolimo kuma-countries ahlukene. Ngoba sazi ke nje silindeleke ukuthi na bazobe bexoxisana ngezinye zezinto ukuthi na kuhwebelanisana kanjani kakhulukazi ngalama commodities abaluleke kakhulu
ukuthuthukisa ukudla nokwenza ukuthi na ama-countries ama-BRICS members ekwazi ukuthi ekuthuthukise ukudla futhi ekwazi ukuthi enzele abantu bakhona ukuthi befinyelele ekuzeni ukudla. Silindele ukuthi-ke bebonisana ukuthi na iziphi iy'ndlela neziphi ama-plans ama-members azokwazi ukuthi ey'thuthukise kwimboni yokuthi na ukuthuthukisa ukudla futhi benze ngalesi simo sokuguquka komhlaba kwisimo sezulu ukuthi bekwazi ukuthi bashintshana kanjani ngolwazi nangezinye i-strategies ey'khona kuma-BRICS countries. Enye silindele ukuthi ama-ministers kwa-agriculture kulama countries akwa-BRICS esilinde ukuthi bezoyenza ukuthi na bebone ukuthi ubuchwepheshe kwesimanje manje ungasiza kanjani ukuthi kuthuthukise imboni zolimo kulama countries ama-BRICS countries. So silindele ukuthi ngezinye zezinto lezo abazokwazi ukuthi bebuyisane ngazo kulezi nsuku eqala namhlanje kuze kushaya umgqibelo. Njengoba usitsho wena Gqirha Ntombela into yokubana ngamazwe ahlukile la ekubonakala into yokubana bane interest ekuphuculeni ezolimo, ungathi mhlawumbe le ngqongqothela ijolise ngaziphi indlela ekushukuqeni imiba enxulumene nokufumaneka kokutya, uguquguquko lwemozulu njengoba uthe wachaphazela naleyo, uphuhliso lwamaphandle, imingeni yezoqoqosho, inhlupheko kunye nokwanda kwabemi. Ingaba mhlawumbe ngeyiphi indlela okanye amaqhinga lengqongqothela ezawuthi iqubisane nale mingeni ethenda ayichaphazela? Ngoba sesazi ukuthi mawubuka emhlabeni wonke jikelele siyazi ukuthi i-BRICS ingenye ye-block yamazwe asafufusayo emhlabeni masibuka ngokwama developing countries. And masazi futhi ukuthi na masibuka kulama countries afoma i-BRICS, ama-countries lana anenani labantu emhlabeni wonke jikelele abahlezi kwi-BRICS, abanye babo abasenenkinga yendlala, abanye futhi babo asenenkinga ukuthi bangakhukhula kanjani izimo zabo zomnotho. So esikwazikho ukuthi na this is a joint sitting of amazwe asakhukhulayo afuna ukuba progressive, akwaziyo futhi ukuthi na how do they develop, ngoba sazi ukuthi na 42% of abantu bomhlaba wonke jikelele base kuma-BRICS countries. Futhi esikwaziyo ukuthi na mawubuka kwezohwebo kakhulukazi kweze-agriculture nakwezinye 16% of agricultural trade worldwide ingamanye angaphansi kwe-BRICS. So esikwazikho-ke njengamanje ukuthi na ezinye zeyi-strategies okanye amacebo uma sesibuka ngolimi lwasekhaya abazokwazi ukwenza ukuthi na mabebukisana ngekhono labo nokwazi kwabo bashintshana kanjani. Sibonile izolo njengoba kuma-technical sessions akade ehleli ngamazwe khona lapha kwi-province yeLimpopo, ezinye zezinto abayicacisile ukuthi na bangasizana kanjani ukuthi maqale especially ko-science ukuthi beshintshane ngomnotho wanamhlanje nanosolwazi olukhona lwanamhlanje ukuthi na sibuko so-science ngaphansi kwama-BRICS countries bekwazi ukuthi bevisithelane futhi bekwazi ukuthi befunde from each other, okonye ukuthi na yiziphi indlela ezikhona njengamanje ezokwazi ukuthi isize ukuthi isebenzise njengezinto njengokumhlaba, njengezinto zokuthi amanzi nanokuthi futhi ezinye izinto kwi-technical sciences ukuthi bekwazi ukukhuculula izinga labo lokudla nezinga labo lokwenza ukuthi nama beproduce into zokudla bayiproduce ngendlela ekwaziyo futhi ukuthi na ivikelele i-environment ne-climate, ngoba sesazi ukuthi there is a challenge of a climate change in these countries. But enye into evela kakhulu engazi ukuthi futhi mhlambe no minister ngoba bezohlala namhlanje kuyoshaya umgqibelo, into yokuthi uma ubuka njenge-geopolitical challenges abezibe khona ube nenkinga yokunyuka kwenani lokudla kakhulu, ngoba sibonile nase-South Africa amanani okudla njengo-daily esiwusebenzisa ukuthi masipheka nanezinye izinto njengokolo esiwusebenzisa ukuthi kwenziwe isinkwa noflour, ukuthi-ke siyazi ukuthi amanye ama-countries njengo-Russia ama-countries abaluleke kakhulu la ukuproduce ukolo. So ezinye zezinto esaziyo ukuthi na ominister silinde ukuthi beyibuka ukuthi na bangenza kanjani ukuthi bekwazi ukusupportana ama-countries akhona ukuze bekwazi ukuthi na
umkhiqizo okhona okusuka lama countries ahlukene lelo ukwazi kanjani ukuthi uhambe uye kwamanye ama countries. Siyazi ukuthi futhi neSouth Africa ingenye yezwe elikhiqiza kakhulu izinto enjengama fruits nama wine. Sicabanga ukuthi bazobuya futhi bebuyisana kabanzi ukuthi na bengathola kanjani izindawo namaqhinga ukuthi na lawo ma product ekwazi ukuthi exporteke kwamanye ama countries akwi-BRICS. Ezinye zezinto ke silindele futhi ukuthi ukubukisa kabanzi ukuthi na indlela yokuthi bengakwazi uku-accessa i-development finance ekwaziyo ukuthi ibe affordable and accessible kakhulukazi for ama-farmers asathuthukasayo njengama small scale and medium farmers ukuthi bekwazi ukuthi bekhiqizile kakhulu besebenzise ney'ndawo ezisemaphandleni ney'ndawo ezisemakhaya ukuthi bekhiqize ukudla. So ezinye zezinto-ke lezi sazi ukuthi na ongqongqoshe bezolimo kumazwe ahlukahlukene e-BRICS bazobe beyidingida kabanzi bebone ukuthi basherisha kanjani ulwazi lwabo futhi bakwazi kanjani ukukhuculula ama-country abo beqhubeke kanjalo ukuthi becommit kwi-country ne-strategy bayibophezele zona kabanzi sokuthi na i-BRICS iyona block ezokwazi manje ukuthi to drive development, to drive poverty alleviation and ensure that these 5 countries kakhulukazi ubona bayakwazi uku-achieve ama-commitments abo around the sustainable development goals abasebephuzile kuwona. Kuyabonakala wena gqirha into yokubana mininzi mhlawumbe izinto ezawuthi zithwe thaca kule ngqungquthela. Uye wayichaphazela into yokubana ilizwe loMzantsi Afrika liye laba nengxaki lokunyuka kwamaxabiso okutya. Usitsho into yokubana kakade apha eMzantsi Afrika sinako ukutya mhlawumbe iziqhamo newine esikwazi into yokubana sizi-exporte kwamanye amazwe. Ungathi mhlawumbe ngawapha amanye amaqhinga okanye amanyathelo aqwalaselwayo okuphucula imveliso yezolimo ngelixa ke kuqinisekiswa ukulondolozwa kokusingqongileyo ingakumbi xa sijonga isimo soguquguquko lwemozulu? Kunjalo msasazi wami esikwaziyo futhi ezinye zezinto osuyibuka ukuthi amaqhinga lawo abazokwazi ukubebophezele futhi bebuke ukuthi basebenzisa kanjani unjulo lwazi abanalo bephinde futhi besebenzisa ama resources abanawo. Siyazi ukuthi ngenkathi kwenzeka i-BRICS Summit eThekwini i-5th BRICS Summit eminyakeni edlulileyo ezinye zezinto ama countries ayibophezela ngawo ukuthi be establish what we now call the new development bank of BRICS. Lena ke i-bank engodla elikwazi ukuthi lisize ama countries ngezinye zeindlela zokuthi besupport i-infrastructure development ingqalazizinda esingabeka ngolimi lwasekhaya bephinde futhi besize ama countries ama member countries ukuthi bekwazi now ukuthi beshifte from a high carbon intensive energies into low carbon economy. Siyazazi ukuthi South Africa ingenye lamazwe abayibophezele abasayinile futhi kwi-Paris Agreement on Climate Change ukuthi bazokwazi na ukuthi beqhubezele umnotho wasemzansi ukuthi ube yi low carbon economy. Esibuyayo sinesikwaziyo futhi ke ukuthi mhlambe ongqongqoshe ngoba bezohlangana bazokubuka ukuthi na how do they use this institution that they have developed ukuthi bethuthukise njenge South Africa ama initiatives eSouth Africa ayibophezele kuyena ukuthi na they drive a just transition and a mixed energy economy. But enye ibalekile ukuthi nabaphinde futhi benze ukuthi na iziphe ezinye indlela abangakwazi ukuthi bethuthukise ingqalazizinda zasemakhaya engakwazi ukuthi ikhuculule njengama irrigation schemes ukuthi kukwazi ukukhucululeka kuphinde futhi ku-improve i-productivity yey'ndawo zasemakhaya commercial agriculture esikwazi ukuthi izosiza. Ezinye zezinto mhlawumbe msakazo wami engayibalulwa kakhulu ngicabanga ukuthi ongqongqoshe bazophinde futhi beyibophezele bekhulume ngayo ukuthi manje sesibuka how do they also share information because siyazi ezinye zezinto kakhulukazi mawubuka kuma-market ngoba siyazi ukuthi lama country ayibophezele ukuthi na be-drive through a free market system ukuthi bekwazi ukusharisha nayo information ekwazi ukuthi kubonise ukuthi ama-market ekwazi ukuthi sikhuluma lapho njengama system azokhuluma ngezinto zokuthi i-production ne-trade information amongst the BRIC countries zikhucululwa kanjani futhi zisharishwa kanjani. Enye engayibaluleka kakhulu futhi it's a skill development. I-skill development ke ihlukene eyokuqala eyokuthi na siyakwazi ukuthi sitransfer ama-skills akwazi ukuthi na ebuke ukunyuka nokudevelopa kwe-agriculture ne-food systems njengamanje but also
the skills that are required for the innovative and adaptive agriculture as we take it in the context nakhozana yokushintsha kwisimo sezulu esiyaphambili. So ezinye izinto lezi sazi ukuthi mhlambe silindele futhi ukuthi minister ba agriculture kulamazwe amahlanu aka BRICS bazokwazi ukuthi beshintshane bebonisane ama strategies ama policies ama countries abo bephinde futhi bekwazi ukuthi bethole isisombululo sokuthi ke I partnership na approach ba strengthen kanjani ukuthi besizane going forward as sazi ukuthi ba implemented this production as well as the strategies of driving BRICS and making sure that BRICS is one of the formidable block of developing and emerging countries that is founded on the bonds of solidarity and driving economic and efficiency on the financial subsistence. Gqirha Ntombela masibambe ngazibini ngexesha lakho. Bonga mina ba. Enkosi kakhulu. Right Mugeli we Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye nguye kaloku umcebisi nosisithethi kusamphathiswa wezolimo uGqirha Sifiso Ntombela esibalisela banzi ke ngengqongqothela ezakubanjwa pha eLimpopo ye BRICS esitsho ke into yokubana mininzi ke izinto abazawuthi bajongene nazo njenge BRICS ifana nemiba ke yoguquguquko lwemozulu uphuhliso lwamaphandle kunye kaloku nezolimo. Ngoku ke Mugeli ngaphambi kokuba uphume erhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Lithelekile kuleli iqoqo lesibili lebanyana ebelibambe iqhaza emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yeFIFA besifazane eNew Zealand nase-Australia. Lemukele ngenkulu intokozo ithimba labadlali beqembu ibanyana ngesikhathi litheleka ntambama namuhla esikhumulweni sezindiza iOR Tambo eGoli. Iqembu laseNingizimu Afrika liphume emzuliswaneni nomkhumula jezi emva kokwehlulwa yiNetherlands ngamagoli 2 eqandeni. Yize betumele ngokusheshe babuye emqhudelaneni abadlali bakholelwa ukuthi bafunde elikhulu kulo mqhudelwano wakulonyaka. It was a great experience. Yeah, we went through the group stages and we made it out of the group stages. We made to the round of 16 and yeah, I'm proud of the girls and I'm proud of the progress that we made in the World Cup. Inhlangano engamele ibhola lezinyawo kuleli ISAFA ifuna ukuthi kusungulwe iligi esezingeni eliphezulu yamaqembu abesifazane okuzokelekelela ukuthuthukiswa komkhakha webhola lezinyawo lembokodo. We had set a target for them to at least get to the round of 16 and they had also set a further target for themselves to get to the quarterfinals. But I think with what they have achieved, we are really happy, but obviously we need to go back and step up in terms of women's football development. Abalandeli bebhola lezinyawo eNingizimu Afrika abekade behlangabeze iqembu bayishaya isifuba ngeqembu labesifazane. Our girls make us proud. So Mzansi Africa is on the map because of the girls. What will happen 2027 World Cup?
the girls will be mature to be and they will be the best. Kanti ithimba lokugcina labadlali kanye nabaqeqeshi kulindeleka ukuthi batheleke ngolesihlanu. Yeah, obviously 2 new injuries, if I can put it like that, in Luet and in in Luet and Lucanio. Obviously, Lucanio got injured over the weekend, and Luet during the week. So Lucanio, it's a knee, and Luet chest, and then Andre is probably on his way. He's different to them in the sense that he's almost in his return to play. And maybe it's a good thing to explain. So what's the difference between a guy like Sia and a guy like Ox and a guy like Andre? So Sia Ox has done trainings with us, have done the volume and intensity that they must handle in a test week. Where a guy like Andre unfortunately hasn't had a training with us yet, but he'll probably in this week will start training with us. Makazolo Mapimpi. Player number 897, T-Rex. And last, our captain, Siakolisi. Player number 851. For Kitsch, voor Kruifontein, voor Scala, voor Affies, voor Paul Reus en voor Stellenbosch. Voor Uzizi, Utakawunda. Voor opa en voor jou, pa. Voor Steven Bego, Tatu Matiba en mama Miriam Makeba. Voor Bethlehem en voor de bomb squad. Kubo bonke abantu baseMzantsi Afrika, ngoba silapha nje nini. For hope. For all the women that have been here before me. Vir die mense van Red en Parrot, my kinders. Vir die wat saam ons staan as ons veg op die veld, vir elke team. For my country. Sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Kusengenzeka kube nezinguquko ebuholini bophiko labesifazane lwe-ANC esifundazweni iKwaZulu Natal. Imbangela kembukeli ukuthi ithunywa zeqembu engama-27 engavunyelwanga ukuthi izivote engqungqutheleni ekhethe ubuholo obusha beqembu seyinikwe igunya lokuba ke ziphinde zivote. Usihlalo omusha walolu phiko esifundazweni uNonhlanhla Khoza unqobe imbangi yakhe uBongi Sithole Muloyi ngamavoti amathathu nje kuphela. Njengamanje ke umphumela owumnqamlajuqu walolu khetho uleleke kulamavoti angama-27. Ukwenaba ke kabanzi malungana nalolu daba sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi Mngomezulu, sikubingelela sikwamukela ohlelweni. Sibonge kakhulu ngokuba nawe namhlanje kuseni. Solwazi sicela nje ukuthi usendlalele ngale ngqungquthela. Ingabe ubona ukuthi ihambe kanjani uma ngabe kube nezingqinamba noma ihibe ngabe zibangelwe yini? No, ngqungquthela ingile phela ayihambanga kahle dadewethu. Asingalokho siyalela nje. And izathu sisobana. Uma ngabe kuzoba nengqungquthela yalokuhlobo, kuyadingeka ukuthi amalungiselelo enziwe kusenesikhathi. Ngicabanga ukuthi la omama bethu laba nawo dadewethu babenethuba elanele lokuthi bafunde emaphutheni ezempilo ngesikhathi iqembu likhetha ubuholi kuzolonke ngesikhathi behlangene eNazareth eGoli. Ukuthi uma ngabe kwenziwa lento okuthiwa ama-credentials ukubheka ukuthi obani abanelungelo lokuvota, yinto leyo okufanele iqale kusenesikhathi kungakafiki engqungqutheleni.
uma kufika ukutheleni sekuqedela nje leyo process ukwenzela ukuthi kungachithwa isikhathi kusalungiswa kubhekwa ukuthi wena ufanele uvote wena ufanele uvote. So ngendlela ekwenzele ngayo abafundanga noma uthalawo okuyisona izathu esenze ukuthi kube khona abantu obefanele ngabe bayavota abayavunyelwa ukuthi bavote nje bangadisho kuqala ukuthi kunabanye omama abangama27 obefanele ngabe bavotile bayavota lephutha elenzekile. Umbuzo uthi lenzeka kanjani iphutha entweni ethinta omama kuphela ekubeni kubuya kwezingqungquthela kazwelonke lapho kufanele ngabe kufundeke khona. So ngelinye idathu mina ngizothi ukuhlelwa kwalengqungquthela akuhambanga ngendlela okusho ukuthi ke nempumela khona lize lizodinga izinto. Ngicela ukusho ukuthi uma ngabe kuthiwa uyona umama ukhona uyile ngamavoti amathathu kuphela efuna umama uyona umloyi. So lokho kutshela ngokusuka ukuthi kusengenzeka noma yini engizokwesabela nje ukuthi kungenzeka uthola ukuthi kuba khona umnqenqe abathile ukuthi abavoti ngendlela ethile okuzogcina ke manje imiphumela yokhetho sekugcina sekiswa lenkantolo hayi lokhu bengafanele ukwenza lokhu bengafanele iphutho bengafanele ngempela ngabe sifike kulona. Yebo Solwazi, siyayibona ke lengqungquthela ye-ANC Women's League kodwa esesike sathi ke ukubona ukuthi ingqungquthela nje zoqoqa ubuholi eqenjini elibusayo vele ivamise ukukhungathwa yingqinamba ezithile. Engabe ke ngiyakubona lokho kokusho ukuthi kusuke kungahleliwe kahle kodwa mhlawumbe ngabe yipi enye imbangela yokuthi zonke nje ingqungquthela zobuholi ezisuke zikhona zingahambi kahle. Esinye sezathu dadewethu ilento yokuqembuqembu lokuthiwa ama-faction. Uma ngabe izolwa nezeluleko yawulodwa ukuthi ufuna i-faction ethile kube iyona egcina iphumelele. Ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngiphushe labo bantu engikholelwa ukuthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi leyo nhlangothi luyaphumelela. Okuyiphutha elikhulu ngoba phela la sikhuluma ngeqembu elilodwa. Asikhulumi ngeqembu elibusayo neqembu eliphilisayo, sikhuluma ngeqembu elilodwa. Iphutha nje lokuqala lelo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuthiwe kunamaqembu ngaphakathi eqembini elilodwa. Ngoba into efanele yenzeke kufanele sivume ukuthi siseqembini elilodwa sonke, sivume ukuthi uma kule ngqungquthela vele khona abazohamba nobani, khona abazohamba nobani. Kodwa ukuhamba nobani akuyayi ngokuthi ukuyi-faction. Ngoba lokho kuzosilimaza ekutheni kuzoba nabantu ongafanele bagqoke izikhundla ezithile bagcine beyithola ngokuthi bakwi-faction eney'balo ezithe xaxa. Bese kuthi abantu okuyibona kahle bezosiqembu balise phambili ngenxa yokuthi i-faction yabo ayinazo iy'balo bagcine bengakwazanga ukuphumelela. Yilento-ke esigcina sikhala ngayo ukuthi i-service delivery noma ukuyiswa kwey'dingo kubantu ziyasilela ngoba vele ufaka umuntu obengabhalela besesikhundleni yini ebindele akho mlimi ozokwenzeka lapho. Manje singabona yini Solwazi kungenzeka yini siyibona iqalwa phansi ke lengqungquthela ngoba siyazi ukuthi kwezinye ingqungquthela eseke zadlula uma ngabe kukhona ukukhononda kiwe enkantolo ugcine seqalwa phansi kungaba yini ke izathu zalokho nanokuthi uma ngabe iqalwa phansi ingaqalwa nini? Umbuzo wokugcina dadewethu kuzoba nzima ukuphendula ukuthi ngingaqala nini ngoba fanele babheke iy'nhlelo zangaphakathi ukuthi uma ngabe kuba khona iy'khalo eziba khona abantu banikeza isikhathi esingakanani ukuthi babeke iy'khalo zabo. Bese-ke uma ngabe kusetshenziswa iy'nhlanga zangaphakathi eqenjini kubonakala ukuthi akuvunyelwana nakanjani kube sekuphoqa-ke ukuthi akiwe ey'nkantolo. And iy'nkantolo nazo zinohlelo lwazo okusho ukuthi kuba nzima ukuqabula ukuthi iy'nkantolo zizonquma nini zinqume kanjani. Okungenzeka kugcine sekugcina isikhathi eside kugcine sekulimaza leli qembu ngoba phela ukhetho lukazwelonke selisemoya. Uma ngabe bebenze kahle lento le ngabe sesiqedile ngabe sesivalile leli phasi iqembu seligxile ekutheni lizolungiselela kanjani ukhetho lwangonyaka wemali. Kodwa manje lokhu kugidagidwe nje ndawonye nje angeke ngisho ngithi kufana nabantu basezayo ngoba bona yibo basuke begidagida nje basuke belandela inkolo yabo basuke beyazi into abayenzayo. Lokhu kugidagida lokhu akekho umuntu osizakala kukho ngoba mina eyami i-faction esizakali eyakho i-faction esizakali iqembu alisizakali izwe isizakali umbuzo usibenze lapho. Njengoba usho nje ke nawe Solwazi ukuthi ke ukhetho phela selisemome kungaba namthelela muni ke Solwazi ukuqokwa kwalaba abesifazane okhethweni oluzayo? Bekufanele kube nomthelela omuhle dadewethu ngoba phela njengoba kuqokwa abantu abazoba sebholini besifundazwe ngapho hlangothini lawomama kulindeleke ukuthi uma ngabe iqembu selibhinitha imigomo yokhetho
nabo kube ilaka labo lizwakala ukuthi nazo izinto esizibeka etafuleni esifisa ukuthi abantu besifazane babhekelele kuzona hayi nje abakwi-ANC kuphela kodwa bonke abantu besifazane abasebenzi Afrika. So uma ngabe kuzofika isikhathi sokuthi sefanelekile okhethweni basebhizi bala nezinto zangaphakathi lokho kuzokwenza ukuthi bangabe besagxila izinto efanele bagxila kuzona okuzogcina ke manje izwi nabantu besifazane bengasezwakali ngoba phela ubuholi buzobe kungekho ubuholi obuzinzile uthothi mhlawumbe siyaqeqeshwana ezinkantolo okusho ukuthi akakabi umuntu okuyena ngempela omholi noma ozoba ubuso beqembu uma ngabe sekuhlangana futhi kuyidingeka leyo mgomo yeqembu. So ngaba nomthela ongemuhle ngoba isikhathi siyahamba sedolotho siyabona siyenza ukude kakhulu kodwa njengoba sifike nyanga siyoyo kusho ukuthi vele uthethe semsemone akufanele ngabe sikhona izinto zangaphakathi kukhulunywa ngazo manje onke amaqembu ngabe asagxile ekutheni singatha kanjani umthetho yiphi imigomo esofolosa ngayo obani abantu ecabanga ukuthi bangakwazi ukuyisa iqembu phambili lezi zinto esakhama ngempela sesibheke kuzona njengamanje hhayi nokubangekho. Solazi sisakhuluma nje ngazo ke zabesifazane izolo bekuwusuku lwabantu besifazane obeligujwa ngaphambilini ke engqungqutheleni eke yabanjwa ye-ANC Women's League lapha eGoli noma lapha eGauteng sabona ukuthi babekhona unobhala Jikelele ufikile embalula wayekhona ingxenye enkulu kuleyo ngqungquthela ye-ANC Women's League. Ingabe eThekwini khona kuhambe kanjani abantu besilisa ngabe bebekhona bedominateile noma mhlawumbe bathe ukuhlehla badedile abantu besifazane ukuthi bame phambili? Akufanele ngempela abantu besilisa babe baningi lezi ngqungquthela ngoba kufanele ukuthi abantu besifazane badedele kubonakala ukuthi bayakwazi ukuphatha ngoba iqiniso ukuthi baningi abantu besifazane abangathatha lezi zibalise phambili. Abantu besilisa sebalitholile ithuba elanele silezi zinto esizona nje bakuyibona abantu besilisa. So ngokubuka kwami kufanele ngabe abantu besifazane banikeza ithuba ikakhulukazi labo kubonakala ukuthi banawo amava ukuthi bangathatha izibalise phambili. Ngomunye abantu abakhoyela ekutheni sivile isikhathi lapho khona kufanele sibe sidedela abantu besifazane kube yibona nje abazoba omengameli bamaqembu abo njengoba kwakwenzeka umama kaMabhazamsili nabanye kuthiwe kukhona umuntu wesifazane okuyena umengameli wezwe sine sibone ukuthi bona yini abazikhetha. So-ke kulokho ngabantu bekhona imizamo ukuthi abantu besifazane bakwazi ukuyadala abantu abanikeza ithuba kodwa uma bezonikeza ithuba nabo baphinde badlale ngabo kube sekuba nombuzo ukuthi yona lento eniyifunayo yini. So nekusebenzile abo ukuze bathole amathuba anele belethubeliyaba encane abatholayo kufanele basebenzise ngendlela balamukele ngezandla zombili benze isiqiniseko sokuthi benza yonke into ngokulandela umthetho weqembu nangokulandela umthetho wezwe ukwenza ukuthi kungabithi inkinga eyifana nalena esesibhekelela njengamanje. Abanye ke balaba abantu abaqokwe kule ngqungquthela abantu abaziwayo Solwazi njengaye nje uNonhlanhla Khoza ingabe ke yena angakwazi yini ukuyodoba ke noma eshele abanye abantu besifazane ukuze bezovotela iqembu elibusayo ngokhetho? Eqinisweni dadewethu uma kuya ngokuthi imigomo ye-ANC iyalandela thina esifike sayifunda i-ANC nomlando wayo lesike sayifunda i-IFP nomlando wayo lesike sayifunda i-DA nomlando onke namaqembu kuyibona engathi akhankasa ngokuvulelekile KwaZulu-Natal noma amaningi KwaZulu-Natal ufaka phakathi nawo i-EFF. Siyazi ukuthi akuyiwo ukuthi ubani obekiwe kuya ngokuthi imigomo yeqembu ilandelwa kanjani ngoba le mfundiso ze abantu abayivezayo lokuthi uma kuqobe mina namhlanje iqembu lizokwenza ngcono uma kuqobe ufihlaqolo kusasa iqembu lizokwenza kahle. Umbuzo uthi kwenzeka kanjani lokho ngoba ngaphambi kokuthi kube nabantu abakhethwayo noma abaqobe imikhundla ethile kuqale kuvunyelwane yemigomo yeqembu ukuthi nansi imigomo esiyibeka phambili noma esibeke ephezulu ekhulwini okuzothi uma ngabe sekuphumelele kube yona mgomo esebenza ngaphezu kwayo ukuthi-ke ekugcineni kwakho konke umngomezulu oqokiwe noma usisiloxolo akusho lutho lokho ngoba kufanele sibheke ukuthi imigomo yeqembu ithini lowo muntu oseqokiwe okwazi ukuthi ayimplemente leyo. Yingakho kuthi umuntu kungumengameli ophethe njengamanje bakhala ngokuthi mina uma ezokhuluma ngale state yenza akhulume ngemidolo uyithathaphi ngoba kuqala kube ne-policy consent emva kwalokho kube ne-elective consent. Ukuthi ukhetho ubani akusho lutho kuya ngokuthi imigomo ovikelele ngayo yimiphi ozongena uzofika aqhubekela leyo mgomo yeqembu. So lento ukuthi ikhetho lanazona igcile kumuntu ngamunye angiboni ukuthi amaqembu ezombusazwe kuzosiza okufaka phakathi neqembu elibusayo akubuke ukuthi iqembu yini eliyiphethe kungabhekwa ukuthi ubani ophethe ngaleso sikhathi.
Yebo ke Solwazi Mgomezulu, manje ke ngokubuka kwakho nje ngokwama slates ingabe ke yiluphi uhlaka oluphumelele ngoba phela siyazi ukuthi kunama slates eqenjini elibusayo. Yabona ukuthi lento ama slates isifo nje engicabanga ukuthi sizoqhubeka silimaza iqembu ngoba uma uthi uyabheka kahle abantu kuyibona noma islate okuyisona esibonakala kuhamba phambili kuzona zonke inketho ezike zabakhona kusukela kulokhetho olwaba khona njengomthakazo lonke buye kuma-leagues ngaba ukuthi ukhuluma nge-youth league ngaba ukhuluma nge-women's league ngaba ukhuluma ngama-veterans league kubeka kuhamba phambili lolu hlangothi olungahambisani nalo mgomo weqembu okwathiwa i-RET, i-Radical Economic Transformation. Ngicabanga ukuthi lento ye-RET ngempela singazi siyichaze njenge-slate uma uzokhumbula ukuthi i-Radical Economic Transformation kwaba i-policy decision noma kwaba umgomo weqembu okwavunyelana ngawo kwi-conference. Into eyenzeka emva kwe-conference ukuthi kukhona abanye ku-ANC abangabanye besayibeka phambili lento ye-Radical Economic Transformation lokho abayimbangela ukuthi labo abathi cha phela lapho bezimelele ngalo bagcine sebebizwa nge-section bathiwa i-RET section ngoba laba-ke ababukeka besendele kakhulu kumengameli. Uma uzobheka i-NLC ubheke i-NWC ubheke zonke nama-leagues akhona i-section noma islate ukusona egcina sihamba phambili esikamongameli igazi ukutsobala-ke lento ayisho bayitshiya engakavuli emhlabeni ukuthi abantu balandele ogovana babo babuke ibhodi icondzayo ngoba yileyo nto enzekayo akusabhekwa ukuthi unamaphi amazwi awuphetheni kubhekwa ukuthi uma ngabe ngihamba nawe yini engizuza okuyinto-ke elimaza ipolitiki hhayi yaseSouth Africa kuphela kodwa ipolitiki yezwe South Africa yileyo nto esilimazayo. Sibonge kakhulu-ke Solwazi ngesikhathi sakho. Asibonge idowethu, sibonge ithemba lakho bese sibonga nabalandeli. Mbukeli-ke lowo bekuSolwazi ubheka Mgomezulu besixoxisana naye mayelana nengqungquthela ebibanjiwe yophiko lwabesifazane eqenjini elibusayo i-African National Congress. Okwamanje kasinje qu ey'tolo sizobuya emva komzuzwana.